You guys, you know ukuthi ukuhlala ekhaya sometimes is good ungasebenzi. You know why, ne? Yabona mina ngifundile ngokuhlala ekhaya. I was so lazy, but njengoba bengihlele ekhaya ngingasebenzi, I have figured out my talent lenkulunkulu anginike yona. Kwamanje ngikhuluma so ngiyakwazi ukuzenzela odrop for myself. Ngiyakwazi ukuzenzela itafula, isitulo ngisasho. I can do many different kind of stools. So if ever you are sitting at home, guys, try to think and figure out that ukuthi yini isiphiwo sakho njengomuntu longasebenzi. Sometimes phela siyafa ngokukhipha ama-CVs, lethe ama-CVs, yise ama-CV ngalana. Kanti uNkulunkulu akasibekelanga yona lento leyo ukuthi kumele kube nguyo lesiphumelelisayo empilweni. Uyakubona? That is why bathi the future is in your hand. So you have to think ukuthi kahle yini. Whatever, maybe it's a business, you can try the business. Utiyendele yona ngokwakho uthengise nje noma yini, amatamatisi, amazambana or ama-snacks. Mina now I have my own. Sengiyibonile vele. Nge-art guys, ne? Hlala phansi uphumule la kimi. I can make a lot of things nge-art. Ngenxa ukuthi I was sitting not working. So ngazama ukuthi ngihambe ngidobhele amaplanka, ne? Lento lengiyikhiphile guys, it's so amazing. You won't believe lento lengiyendile. So for now, I know ukuthi whenever I get money, I make a stock of timber so that I can build myself ama-odropo ngizowathengisa, isitulo nayo yonke nje lento, namatafila namakhabethe. I can sell it and then kancane ngizofika la ngiyakhona. So guys, nina laba nisahlele emakhaya, ngiyanicela please try to do something at home. Ningamane nihlale nje nambise ama-CV. Imali ayisekho ebelungwini guys, ila ezandleni zethu kwamanje. We can do it. I know ukuthi wonke umuntu nje unesiphiwo sakhe. uNkulunkulu akakayenzi iphutha ngokuthi akwende. Don't follow ukuthi wena vele kumele uye emlungwini uthi uyofuna umsebenzi uzohlala inyanga yonke akuholele 1.5. Uyenzani? Izinto ziyadura manje nga 1.5. So please guys, keep that in mind for next time.